It's because the presence kaNkulunkulu izobe ingasekho ku-2024 kodwa izobe isiwelile yawelela ku-2025. So angezinto osayibambile usasele nazo ka-2024 ngiyakudabulela ngoba uzosusele wedwa nalezo zinto zakho ey'bambile. Ngesikhathi thina sijombela ka-2025 sizobe sijomba noNkulunkulu esihamba naye ngoba sisendleleni siyaqhubeka nendlela. Mawusele mntana, mawusele wedwa and awunamuntu oyomkhalela ngoba awusekho umuntu ozokhala kuyena. Haleluya. Sithe namhlanje kunezinto ey'ntathu ozoyicela kuNkulunkulu masijobela ngale ka-2025. Zintathu izinto ozoyicela kuNkulunkulu, but before ucele lezo zinto eziwu-3 kunezinto ezintathu ezofanele ukuthi uyiyeke wena. Before ucele izinto ey'ntathu kuNkulunkulu kunezinto ey'ntathu uNkulunkulu angazifuni kuwena ezofanele ukuthi udecide before umcele lezi zinto azokwenzela zona. You know why? Because angeke azakwenzele ngiyaprofetha, ngeke azakwenzele uNkulunkulu lezo zinto ey'ntathu uzozicela kulo nyaka ka-2025 ozoqothuka amadolo uzuyithola. Believe you me or not, angeke uzuyithole until wenze intando kaNkulunkulu ngokuthi kube nalezinto ey'ntathu ozoziyeka qala efuna uNkulunkulu wena, then uNkulunkulu uzosihambela indaba yakho. Into edala ukuthi ungabe bikho amen yingoba abantu babambene lezinto. Kunezinto abangafuni ukuyidedela. Yini osuke wayidedela ngenxa kaKristu noma yakilahlekela ngenxa kaKristu?
ungalo uze ube blue black ulwela usibusiso kodwa ngizolulwela uNkulunkulu. Sesilazi iqiniso silikhuluma sakhanga ngokulenza angazi ukuthi le ethi mina unikezwe isikhathi sokugcina ngalo myalezo ngitshela wona and ogcina lo myalezo ngitshela wona ku2024 uyokukhumbula ngo2025 don't worry. Ukuhlupheka ozokuhlupheka mntakama ngiyakudabukela uma uzongiyabona into engisho njengamanje uyokhumbula ngisho ngoba ngigqokile useyimbala njalo mangayiyeka ngalezi zinto ezintathu nama ngizazi ukuthi izinto kuthiwe angilethe lowo myalezo namhlanje ukuthi before angazuba lokho futhi angazophela kukhona kuye kwathiwa khona kulethwe icela but ngitsheliwe namhlanje kwathiwa kunezinto ezintathu ozozicela but before ucele lezo zinto yiyeka lezi ezintathu. Praise the Lord. So sekukwena whether uyaziyeka noma uqhubeka nazo wembathe usizi lwakho hayi mntana mama